Isifo sokuwa, masikhulumeni ngesifo sokuwa. Isifo esibhlungu kakhulu leso, abanye bathi amafithi, lapho umuntu abakhona asheka khona phansi, adlikize umuntu azaziluma amalimi. Unomuntu omaziyo nalesifo leso noma ngabe wena uhloshelwe isifo leso, so ngicela nokuhamba imicimbi ngoba uyazi ukuthi once wajabula kweze kweqa siyakubamba lesifo leso, ubona ngathi uhlupha abantu noma ubona kuyihlazo kuwe lokho. Masiphele manje lesifo leso makube ilanga lakho lokuqina, the day sikuphethe ngaye ilanga leli besikuphethe ngayo uqina ukuthi sikuphathe, makube ilanga lakho leya lokuqina lelo. Base ngasaphindi futhi sikuphathe leso sifo leso. Siza nomuthi lapho is very easy to use. Uyawuthatha lo muthi uzihlanganisa nenwele zakho wena umuntu onesifo sokuwa, noma ngabe umuntu obusomdala noma ngabe useseyingane. Ingane le mangabe ingane uyayikhatha la emuva inwele lezi zasemuva. Uma ngabe uwo umdala uyazikhatha le nwele zakho zasemuva, uthatha le nwele zakho uzihlanganisa nalomuthi. Uthi nje le bhodlela mawulithenga ukhatha inwele zakho ulihlumela lapha kule bhodlela, ushake ukuthi lo muthi loya ube unenwele zakho lapha ya. Uyawuphuza 3 times a day lo muthi loyo, lothi maliphele lo bhodlela lelo. Asobe ube nenkinga wena yesifo sokuwa. Asoze ube nenkinga yesifo sokuwa. Uma ngabe sazokuphatha futhi mangiyeke ke mina ukwelapha, mangiyeke ubunyanga sho sebungidlulile. Kodwa mina ngiyakutshela le bhodlela maliphela nesifo lesiphelile. Uyakhatha nje la inwele zakho uhlome lapha kulo muthi ozobe uthengile, bese uyawuphuza 3 times a day. Noma ngabe umncane noma ngabe umdala, isifo sokuwa siyaphela nya. Sisifo esingozi kakhulu leso ngoba singawuthatha nomphefumulo womuntu. Niqikelele futhi uma ngabe kunomuntu ekhaya leso sifo leso, uma ngabe nimsiza ningabhekane naye enhlavini zamehlo, ningabhekane naye enhlavini zamehlo ngoba kufika isikhathi lapho ukuthi abhodle khona. Wazi wabhodlela phezulu kwakho, wabhodlela kuwo ubhekane naye, nawe sozoba naso leso sifo leso, siyathelelana. Ziningi izinto ezizibangela leso sifo leso. Ngaba inkinga yengqondo ukuthi ingqondo iyayithatha kade ukuthumela information from emzimbeni, immune system yakho uthatha kade ukuthumela information from emzimbeni ukuthi umzimba uyekuthe kanjani, yayibona. Umuntu onjalo futhi ngabe umvumela afocus endaweni eyi1 isikhathi eside because immune system yakhe ithatha kade ukubamba. Okunye futhi ngaba ubuthakathi bayakwazi ukukweqisa ukuthi ube naleso sifo leso. Utholakala ukuthi awonganaso but njengoba somdala manje sesiqala manje lesifo nawe uyamangala. Bukhona ubuthakathi, bukhona ukhona umuntu osetshenziswayo ukuze umuntu aphathe leso sifo leso sesibukhunkhuli. Nokuthi futhi kube isifo sasekhaya, gene inheritance, ukuthi sithathelana ekhaya, nokho ekhaya nihlukumezwa isifo lani sokudlikiza. Kodwa kubalekile ukuthi siyalapheka, ungaze ufe noma ufele umntwana ngenxa yesifo sokuwa. Uhambe nawe ukwazi ukukhululeka ushiye umntwana nabanye abantu, ungakhathazeki ukuthi singaze simbambe lesifo lesi. Uphile kahle nawe njengabanye abantu. Lento le iyalapheka abantu bakithi. Likhumbule inkinga nasixazululo, ukuze libe inkinga usho ukuthi nesixazululo.